sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa Sanibonani babukeli lo Silanisa Manzi uMnguni sila eMsusankungo eThekwini ngihle nomkhuluma zibuko uMadla Imali inhlanzi emhlophe igama lakhe la elento zenhle eMsusankungo inhlanzi emhlophe yebo uyaphila kodwa mkhulu Ngiyaphila khehla lami ngiyaphila Mnguni hawo singenile la inyaka nomusha esawuniwa belungu bethu la abathi unyaka omusha nabo bonke laba bantu abangabacwaningi nababali beminyaka izikhathi nazo zonke lezi zinto basinika lolu lwazi lokuhlela kahle izinsuku zonyaka insuku zeviki insuku iminyaka zonyaka iminyaka ngokuhlukahlukana nezinye izinto abasifunza zona ukuthi siphile kodwa ke thina ngoba singabantu bamoya Mnguni lapha eMsusankungu noma kuSolomoya singabantu bomoya singabantu besintu singabantu siphinde sibe abakamoya kushuthi yonke into yethu sithi masiyibuka beyishilo abanikazi bolwazi bese sihlaziya silalele ngomoya qali ukuze sikwazi ukuthi singene kuyo uyayibona so manje konke sikwenzayo sikuzwe emoyeni sikufundiswa umoya bese sikwazi ukuthi sikhulume nokunye esikuzwa abantu mabekhuluma bese silandela ngomoya sikuhlaziye sikuhlahlele sikusefe sithole ukuthi umoya uthini ngakho njengoba senzile kwamanye amavideo ngemuva sikhulume ngeValentine kodwa sayikhuluma ngendlela ehlukile sayibeka ngendlela ehlukile nenkunzi yami uDlomo le eGoli kwaguqundela sayikhuluma sayihlukanisa sayilalela ngomoya seza ukuthi izanusi yithini uma zilalela lento kamoya zilalela lento yemfihlo zikhipha lolu lwazi zembathisa abantu njengoba abantu sebekwazi ukuthi bafike lapha kuSolomoya TV bafike benzeni bafike bethatha ulwazi mabelithatha ulwazi bawufundisa ngalamathwasa bawufundisa nganabantu kuma platform la internet imancane mkhulu uthi manje kukhona abantu abalalelayo la yeah bese bayalithatha lo lwazi yeah bayolisebenzisa eindaweni zabo kuma platform amanye yebo njengaku TikTok yini wrong ngalo noma ingekho into wrong kodwa manje uma ubuka i-channel yethu ina 300 and something viewers 300,000 close to 500,000 half a million ama views ngicabanga ukuthi ya 400,000 manje ama views so manje uma uyibuka uyiqhathanisa nama subscribers awalingani at least kube kulo 300 and something thousand bekukhona at least 10k noma 10 subscribers 10k subscribers angithi or at least 15 ngabe siyazi ukuthi kusho ukuthi kukhona okwenzakalayo abantu bayabukela bethola ulwazi uSolomoya baphinde futhi bafuna ukuthi balalela amanye amavideo mayilandela kodwa manje abasubscribe bayaviewa kuphela uyabona ukuthi kunabantu abafunda ngebackdoor bathatha ulwazi balifunde ngebackdoor akukho ke kubi ukuthi balifunde ulwazi ngayi backdoor leyo kodwa manje akwabe vele obala phela ukuze ukuthi lolu lwazi lolu abalifundisa abantu noma abasiza ngalabantu balithathe phi lolu lwazi lolu ngoba vele lona lolu lwazi lolu balilande khona ngoba uma bathatha nje ubabeke bonke la ubabuza imibuzo ngalolu lwazi ngeke bakwazi ukuphendula bazohlala nje nezanusi la kuSolomoya TV bekwazi ukuthi babuzwe imibuzo ngeke besakwazi ukuphendula kodwa bayakwazi ukuthi balokuza ngibona omunye nje ngisendela omunye wamalukhuzana wababukeli beSolomoya TV uyangisendela kuFacebook umuntu ufundisa ngemimoya yamanzi ufaka amajaji ufaka yonke into uyamtshela lo ukuthi wena lo lwazi uluthathe kuSolomoya TV uhamba uyaphika mayiqeda uphika uyavuma
ukuthi ulithatha kuSolomoya kodwa naye unolwakho ulwazi nabanye abantu ababuzayo abanolwazi olungcono ukuneSolomoya. Mkhulu kusho ukuthi labantu laba abanje njengalabo bachazayo bahamba becinga ulwazi Yebo, in different places then bayalithatha lo lwazi kusho ukuthi bayosolazi kahle. Yebo, bangosolwazi kuyikuthi ke into ebashayayo abalinikwanga egazini lokho bloodline lolwazi bayahamba belihogela yonke indawo kufana nomuntu ozofundisa ngeimfundiso zoCredo imfundiso zobani ababhali bencwadi abakhuluma ulwazi afundise ngazo lezo zinto lezo uhamba phelelwe lo muntu lo mawumhlalela phansi nje umbuze ngendlela eqondile usolwazi kodwa ulwazi lwakhe lunjani lufishane luncane ngendlela yokuthi ulithatha kwezinye indawo thina lapha kuSolomoya research asinawo research mina nginanga ngisho iTV ukuthi ngabe ngibuke indaba kodwa ke kuYouTube ngikhona naku uTikTok lo ngikhona nakuphi ko Facebook iSolomoya TV likhona ikhona lento isho nomkhulu ibizwa ngeplagiarism. Yeah, ibizwa ngeplagiarism lapha ko-university nani la usuke uthathe into bese ungayisho ukuthi uyithatha hayi ukuthi ulwazi ku-wrong ulisebenzisa but lisebenzisa ulwazi usho ukuthi lokhu ngikuthatha la kuba yini noma kuphi. Yeah, so what is the problem mkhulu iba ngephi ingozi yokuba nolwazi ungalazi ukuthi lusukaphi futhi ulwazi luyaphi lijule kakhulu le nto oyibuzayo Mnguni ngendlela mina engiyibuka ngayo ufana nabantu njengoba ningothisha nje Mnguni ngike ngageza othisha mina basema university nabo othisha basema college mangibageza ama lecture yebo yibo othisha kodwa bona bababiza ngendlela yabo ngoba benza ukuthi baku okay ke mangibabuza ukuthi lento eniyenzayo niyenza ngoba nifuna imali noma niyenza ngoba niyiphiwe. Ngibabuze nje lo mbuzo lowo. Umbuzo right lo. Yeah, umbuzo right. Right kakhulu because kwi-lecture because ama-lecture abantu kahle abafundile hayi ukuthi bafuna ukufundisa. Yebo. Mangibabuza bathi bayenza ngoba lento yokulecture bayenza ngoba befuna ukuthola imali. Ngithi ke yini eyenza ukuthi wena ube nesibindi sokuyolecture umuntu kodwa futhi manje ungafuni ukuthi leyo nto leyo ayifunde abe nolwazi. Wena unalo na ulwazi uliphiwe nalo ulwazi noma ulifundele. Angithi uyabona kunomehluko ke phakathi komuntu olifundela ulwazi endaweni ethile nonalo ulwazi. Yilento ethiwa sometimes ulento umdlali ontswempu akabi ucoach ontswempu. Injalo njengoRonaldinho. uRonaldinho beliphila kuyibhola. Liphila kuyibhola akakwazi ukudlulisela komunye umuntu. Ulindele ukuthi umuntu uzodlala njengaye. Akakwazi ukuthi ahlanganise i-team abone amakhono ngokwehluka kwawo phezulu kwabantu. Kodwa ulindele ukuthi njengoba yenenza kanje yenza lokho akutshena khona uzokwenza khona. Akanendaba ukuthi udlala kuyiphi position. Akanendaba ukuthi umuntu akakwazi ukufunda ukuthi wena kumele ube kusiphi isigaba noma kuyiphi position wena. Yena umnika ibhola ukuthi yena yenza lento ayenzayo yena. Yena uliphila kuyibhola. Yeah. Malithinta nje ngathi une language yokukhuluma nalo. Ngoba ehlukile kunabanye abantu. Kodwa akuyona le yokudlulisela lolu lwazi. Bekumele uRonaldinho athi yena yebo ibhola ngikhahlela kanje mina kodwa ngafundiswa. Yebo ubani icoach yami how yena yes okungayiyo elenzani engakufundisa kangcono ukunami ngoba mina ngizofuna lokhu okwenziwa yimi kuwe uthola ukuthi awusakwenzi. Ingozi ke leyo ukuthi uze lapha kuSolomoya ufike wenzeni ufike uthatha ulwazi. Mawuthatha ulwazi bese uhamba uyofundisa ngalabantu. Mawusuka afundisile abantu bese bebuye bethi hey lo muntu wakhuluma ngento ephila kimi. Ngcono ngiye kuye mhlawumbe uzongisiza mayifika unalo usizo. Noma suthatha ulwazi lo Solomoya ucabanga ukuthi
lizosetshenzwa umuntu ongenayo lo moya lo okhona la kuSolomon. Uyabona? bese uthi ayikho lento isho uSolomon isho uSolomon ngoba wena isikwehlulile ukwenzana ukuyi-apply vele. Usuhlulekile ukuyenza kodwa wathi uyikhuluma engathi uyayazi. Uyikhuluma engathi usolwazi thina sikubona ubani usolwazi sesizofuna ulwazi kuwe nokusizakala. Ngoba phela ngeke kube nolwazi ungabi nalo usizo. Ufana ukuthi ube nolwazi uphinde ube nani? Ube nosizo. Sike sakhuluma ngama-channel. Yes. Sakhuluma ngama-channel sathi ama-channel ka-YouTube angamandla omkhulu nogogo bethu. Yes. Nokhokhokazi. Angamandla abantu abasembethe. Ulwazi sidlulisela ku-YouTube lungamandla alaba bantu abanjani abasembethe. Yeah. Kodwa mawuzolanda abantu ukuthi bazokhuluma kwi-channel yakho ukuthi bazodlulisela ulwazi lwabo akuba abantu obasefile wabalalela ngomoya mawukuthi umuntu kamoya noma akube ubantu abanolwazi baphinde babe nani nosizo. Yeah. Ababe nolwazi baphinde babe nosizo. Kungathi kusasa sibone lapha ku-YouTube channel yakho usufaka abantu abangenalo usizo abasiza abantu ngendlela okungeyiyo ababulalayo. Yebo, ababulalayo lesi sintu lomoya abawubulalayo. Ngoba uma kufika abantu abanjalo lento yokwakhiwa noma lento yokuresearcha yokuhamba ucaphuna ulwazi ihamba iye iphele. Ngike ngabona nalapha ku-YouTube befundisa ngama-chakras, bathi bafundisa ngama-chakras, ishakretile bahamba bayicosha ezincwadini lezo zinto lezo. Yeah. Baphelile manje ama-chakras. Yeah. Phelile akasakwazi ukuchaza ngama-chakras. Kumphelele. Abantu mase bebuza bengena deep. Sekwenzekalani? Awusakwazi ukungena deep. Ngoba lento awuphile akusiye yakho. Ingozi inkulu ke lapho. Inkulu. Sikhuluma ngosolwazi la. Ngosolwazi abantu abaphethe ulwazi, abajulileyo, abazolwazi. So kusho ukuthi kuleli show kukhona abantu abaliphiwe ulwazi. Kakhulu umnguni. Omchazi umuntu onjani lo ophiwe ulwazi and udlula kanjani kulento yakho? Ulithola kanjani ulwazi? Ulwazi mnguni lujule kakhulu. Mawukhuluma ngolwazi ukhuluma ngento ejulile futhi etrick kakhulu. Mawukhuluma ngolwazi ulwazi luyakudida nje manje ulwazi ngoba uma uzolufunda kubantu luyaphela kodwa mawuzolunikwa abanikazi balo ulwazi luyaqhubeka futhi lishintsha umuntu ekhuluma ngento namhlanje le uzwe futhi useshintshile useyikhuluma ngayo ngenye indlela. Yini le yenza ukuthi akhulume ngayo ngenye indlela? Ingoba lento le useyifundiswe kabusha noma esekukhona lo muntu okhulileyo ophakamile kuye ngalesikhathi ehamba lapho ohambeni lwakhe usevele wathi mina ngimdala ngiyazi kanje lento. Ngiyazi kanje njengoba ulibuka nje iSolomoya likhuluma ngezinto ezihlukile kodwa libe likhuluma ngezihloko ezizodwa nabantu abanjani abayithintayo noma abayikhulumayo. Likhuluma ngento ezizodwa kodwa mawuthi uyalalela icontent yeSolomoya ijule kakhulu. Ijule kakhulu abantu bathola ulwazi olunzulu olunye baze bengezwe ukuthi kuthiwa baze bengezwa emva kwesikhathi eseyiphinda lama video esewaphinda nayi lento. Yazi ngikhulu ngikhumbuza ngalelo isho ukuthi kumele senze imbizo. Yes. Ngoba imbizo le umuntu afika athole ithuba lokubuza. Yes. Lolu lwazi na alitholayo ngokulalela iSolomoya. Yes. Ulwazi lakhe. Yes, olwakhe. Akulona lethu. Akulona lwethu ngoba imibuzo ebuzwayo ibuzwa yeah. Yes. So kusho ukuthi yena ngesikhathi elalele ivideo ukhona into embulekayo kuyiye. Yes. So manje khona into ehlanzekayo futhi nasemakhehleni akhe. Atlete sasitshela yona nansi umunye umuntu uyayisho nje.
So yena maka subscribe kwimbizo. Yebo kuSolomoya angene kwimbizo ukuze azokwazi ukwenzana ukubuza lezi zinto lezi azizwayo ngesikhathi ukhuluma. Ayiqinisekise sike sashe emuva kwamanye ama-points esiwabekile ngosolwazi ukuthi bakhona abaphiwe bafuna ukuqinisekisa. Bakhona abalifuna ulwazi abahamba belicoshela ukuthi baliqhathanise. Nolwabo. Yebo nolwabanye futhi abantu ukuthi ngizwe ubani ethi ngeyithunywa ubani uthi ngeyithunywa ngoba manje la kuma YouTube osolwazi sebeyaziqhathanisa bayakhompyutha osolwazi. Phela kumele ucace umkhulu ukuthi mina ngazi kangcono kunawe. Hayi akekho wazi kangcono kunomuntu. Kanjani mina ngumuntu omkhulu kabi ngiyaziwa ngimkhulu. Hayi ngihlula yinsimbi edlezini. Umkhulu kunobani? Angimkhulu kunalawa abancane. NeSolomoya likhulu kunazo wonke lama channel. Kodwa linolwazi olujulile. Hayi ngoba likhulu. Linolwazi olunjani? Olujulile. Ukuthi lakhiwa amakhehla amadala iSolomoya. Akusile lethu leli Solomon. Ulwazi oluphakathi olwasezulwini olwamakhehla asezulwini olamakhehla amadala ingakho uzolokuzwa into ezihlukene kuSolomon. Ufunde kabusha ufunde okusha kodwa entweni obuyitshela ukuthi uyayazi. Enye oyaziyo kodwa ubungayibheki ngalendlela iSolomon eseli ibeka ngayo. Nami ngoba nami ngiyabuka lama video la enze yithi. Yes. Manje ngithi ngiyabuka futhi ngithole okunye bengingakuzwa angaqala. So kubalekile ababukeli ukuthi ni subscribe futhi ningene noma kwamalelo kwimbizo. Ngisho nawe Gobela, nawe Nyanga, nawe Genda, nawe Mfundisi, nawe bani othi ufuna ukuqinisekisa lento ephila kuye. Lento ephila kuyo noma lento othi thina siyayazi. Fika kwimbizo ubuze le mibuzo le. Yebo, kunjalo nje. Akekho uzokucwasa. Yebo, nobunye ubungozi obukhona ngosolwazi. Osolwazi bethu isikhathi esiningi ulwazi balidayisa. Balidayisa ngemali. Yebo ngemali. Ulwazi lwethu balidayisa. Akukho ke wrong ukuthi badayisa ulwazi. Nabo sonkondlo, nabo abathuli, nabo ama-actor baningi kakhulu. Baningi bakhona uthisha baningi abemizwa kakhulu. Yes, ufundile useyofundisa uyahola. Angithi uyabona asisho ukuthi ku wrong kwenzane udayisa ulwazi kodwa asingadayisa ulwazi oluzolahlekisa abantu. Oqala banalo ulwazi kodwa banama platform abakontrolayo ukuthi balikhipha kanjani ulwazi. Baze begcine sebelahlekisa abantu ngoba bafuna ukuqhubeka necontract noma leso sigaba sokukhuluma let's say okhosini ku SABC1 kuMzansi Magic kuphi kuGagasi ku Radio 2000 osolwazi mhlambe ufuna ukuqhubeka abizwe okhosini ukuze akwazi ukuthi alale njani edlile kodwa manje akasakwazi ukulikhipha deep nasebujuleni akasakwazi ukukhuluma luyiqiniso lolwazi ngoba ubalekela ukuthi uzokhishwa kule platform adla ngayo. Umlaleli ke mkhulu othi okay mkhulu mina ngiyena usolwazi. Yes. But ngiyathanda ukulalela ulwazi ngoba nginezingane emele ngiyikhulise. Yeah. Ngibona kanjani ke noma yiphutha lami na ukuthi mina angazi. Hayi akulona iphutha lakho ukungazi. Futhi nokuthi ulwazi ulithathe kithi ukhulise ngale ingane zakho. Akulona iphutha lakho noma ungashongo ukuthi ulithathe mazibuko. Lolo lwazi lo. Ngoba umazibuko vele ulethelwe ukuthi azokwenza azoninika ulwazi azomfundisa. Umelaphi kamoya uthisha kamoya injula noma inzulu yolwazi lo muntu lo
noma leli iso lomoya liyinzulu yolwazi lijule kakhulu iso lomoya olwazini ungalithatha ngoba senzela khona ukuthi sikwazi ukumisa amakhaya omkhulu njengoba omkhulu besinika lolu lwazi silidlulisela kini ukuthi nikwazi ukwakha amakhaya nikwazi futhi ukuthi nikhulise ngalo ingane zenu ukuze kusasa wena luqhathanise noma luhlanganise nalo ephila kuwe ulwazi nalempilo ephila kuwe bese ukwazi ukukhulisa izingane zakho. Kusho ukuthi mkhulu uthi wena akho into wrong la ulidayisa lolu lwazi lelo ulenze sabungathi i-toilet paper udayisa i-toilet paper. Yebo inkingi lapho ukulidayisa bese kuba nengozi yokuthi abantu bazosuka beze kuwe ngoba lolu lwazi phela yilo lujulile luyilo ngoba ulithathe nje wena kuSolomoya ulithathe luyilo futhi lumenza omunye umuntu asukume phansi afune ukufinyelela kubani kuwe ngoba uzanana nolwazi mayisefika kuwe usufika wena uhlanganisa Israel Mahedle noma Israel Khrofu uhlanganisa uMadubula noma uShibushi usuyafaka lapho uthi yomgeza umuntu ngoba awunakho okokumelapha awushongo futhi ukuthi lolu lwazi nilithathephi lapho uzothola khona lapha inkinga lena ngoba abantu abaningi bayathanda ukuthi bazojula julani phela sibona bazojula ngolwazi bazokhipha imfihlo uyayibona yini ke manje ulwazi luyimfihlo omkhulu noma luyini into efihlekile into eyulwazi noma kwenzakalani ngolwazi why abantu bathi hey kwaze kwajulwa kuyajulwa kodwa manje mawuthi lalela lento yebo ayikho into kwenzakalani oyichaza kunesinye isibonakaliso mnguni esehla kimi ngilele ngelinye ilanga noma iphupho angazi ngisazi noma iphupho noma isibonakaliso kodwa ngokubuka kwami kwakuyisibonakaliso ngoba mhlambe ngangalele ngaleso sikhathi ukuthi sekudala kakhulu engakho ngithi mhlambe ngangalele ngoba ngaleso sikhathi futhi ngangakasebenza abantu kwakwehla nje ulwazi ithi enye ingilozi phezulu kwami babefuna ukungifaka emanzini ephusheni noma isibonakalisweni leso babefuna ukungifaka emanzini ithi lengilozi ningaqale nimfake phi emanzini noma ungani kumele singamfaki emanzini ngisafuna ukuthi asebenze ngezithunywa zize ivuthwe mase ivuthiwe ithunywa zakhe niyobe sengikwazi ukumfundisa imfihlo yomoya imfihlo yamanzi washo nje kanje wathi ungaqale nimfake ukhuluma izwi emafini noma ezulwini lwathi ningaqale nimfake emanzini lo muntu lo uyohamba njengawe kodwa miyekeni asebenzise izithunywa zakhe zize zivuthwe ngifuna ukumfundisa imfihlo yomoya nemfihlo yamanzi ukuze ahamba ayokwelapha abantu ezweni lo muntu lo so ikhona imfihlo yebo ikhona imfihlo kodwa imfihlo yomoya ayikho noma iyadaluleka so iya-exposeka imfihlo yomoya nemfihlo yani yamanzi akumele ube ngathi into efihliwe esatshwayo ezobulala umuntu ayikho into enjalo lethe oyithola mawusesigodlweni ayishiwo futhi ukuthi ungayidluliseli kubantu bakutshela kanjani imfihlo befuna ukuthi uyigcine kuwe uzowaphilisa ngani abantu uma lemfihlo uyigcina bani kuwe sikhuluma ngosolwazi umuntu onika ulwazi angalinikwa emathongweni angalinikwa kuphi incwadi lezi ayithatha kulo angalibuka kuSolomoya angalibuka ku YouTube channel amanye angalithola kuphi lapha angathola khona esikoleni kodwa ayikho into emoyeni eyimfihlo ingayimfihlo uma wena bekutshena yona bethi ifihle ungayidlulisi kodwa once bangakutshela ukuthi ifihlo ungayidlulisi leyo nto leyo kufanele ukuthi uphile ngayo abantu awukwazi ukwelapha abantu ngemfihlo
Ngoba khona phela. Abantu bafishiwe labantu. Noma bafihlekile. Okwazi wena abantu ngimfihlo omkhulu. Kufana nomuntu kulaba bantu abangosolwazi, abanolwazi olujulileyo lwasemanzini nezimfihlo zakhona. Uyazi ufika kumuntu uthi kuye nikhulume maniqeda ukukhuluma bese ethi yena mina ngazi imfihlo yamanzi. Uthi wazi imfihlo yamanzi athi hawu wazi imfihlo yamanzi. Yini imfihlo yamanzi awungembulele noma awungixoxele. Yini imfihlo yamanzi? Athi ngikwazi ukujima imfihlo yami. Phela nathi mkhulu siphuma egodlweni singakwazi ukuhlola, singazi kwelapha, singakwazi ukulentoza ukubethela nazonke lezi because phela ziyimfihlo. Yomkhulu. Mina ngijema ngitshena nje baningi abantu futhi nezangoma ziyavuma ko YouTube nana ukuthi baningi abantu abathwasayo. Bathi beqeda ukuthwasa kumele baphinde bafunde futhi. Abazi lutho. Uyazi ukuthi inkinga ikuphi? Inkinga ulwazi luyadayisa. Kanti ulwazi luyinto yokuphilisa. Akusiyinto yokudayiswa. Usolwazi akakunika ulwazi luphile kuwe. Nento noma ulwazi akunika lona alulinke nalento ephila kuwe. Ukuze likwazi ukuthi uphume uhambe uyosebenzisa lokho okuphila kuwe hayi okunikwe uye. Usho ukuthi lento akunika yona imfihlo engelona iqiniso. Engelona imfihlo yamanga le. Lena imfihlo yeqiniso le ngoba le iyakwazi ukuhlambulula iphinde iphile emzimbeni wakho ivuse lokho kungokwakho hayi okungokakagobela noma okungamalaphi noma okungakosolwazi. Usho ukuthi lento efihliwe lapha egonweni nezinto kulezi imfihlo yokufa leya. Imfihlo yokubulala nokucekela phansi. Imfihlo yamanga. Mawungena la eThusankungu umkhulu iladi isosho kanjalo sithi iladi umkhulu uneladi yebo sokubonisa esithombeni la umkhulu unela elisobala yebo elingazifiki yebo angithi baningi kakhulu befika kimi mngoni bangene baqalaza endlini ukuthi khonani isigodlo leli lakhe lisolid naliqinile na livuthiwe. Akudingi ukuthi iladi lize livuthwe libe namagona nogologo nani akudingi leyo nto leyo. Nokulengisa impondo, ukulengisa amathambo, ulengise amashoba inini. Akudingi leyo nto leyo. Into mayiphila kuwe, uma ulwazi luphila kuwe, uma imfihlo iphila kuwe emzimbeni, uzokwazi ukuthi uphilise ngabantu ngisho uhambaphi. Noma ungashutha ngefoni wenza leyo nto leyo, into mayiphila kuwe akunamuntu oyithatha. Uyazi ukuthi into ingeyakho iyofika kuwe ngishilanga selinjani selishonile ngisho leyo shona ngoba ekabana eyakho. Uyazika ukuthi ulwazi lwakho noma bengakubulala bawubulala uhambe nalo. Isipho sakho noma bengakubulala bawubulala uhambe nalo. So manje yini into okufanele ukuthi uze kube solid ubonda noma iladi phansi noma indwangu ithile uyibona ukuthi mayebekile umuntu containikaza ngale ngemuva. Phela mina ngindlodle ezinkulu esemanzini uma kanje madam Waphuma njengama-crocodile. Baphongole nje ababoni lutho. Manje uthi mkhulu uyayihlaba lento yezinto ejulile ozazi kuphela uma ufika esigodlweni sabantu. Osolwazi banenkinga yokudayisa ulwazi. Kanti badayisela izingane zabantu ulwazi olunjani? Olungekho. Olurong. Uyafika manje umuntu umnika lezi zinto omnika zona usenenkinga ekhaya abasalala ekhaya.
ngoba lento lese ibiza lesigodlweni akusiyela kufana nalento yokuthi angithi ulwazi nalolu isikhwama noma ibhuku lemithi yini ulwazi nemfihlo yabantu ba umkhulu lento akhuluma ngayo uma ufike uyathwasa mawuqeda ukuthwasa khona abanye ogobela abakunika ibhuku bathi ibhuku ozolapha ngalo leli lokuthukwayo lo yebo okay ke angithi ulwazi nalolo yeah bakudayisela labo bantu lolu bhuku angithi yeah bakudayisa ukhipha u10,000 yeah awukwazi ukuthola lapho yeah 15 ya depend ukuthi ugobela yebo yeah uzizwa njani yeah iyo lento engisho ukuthi osolwazi balidayisa ulwazi kodwa manje balidayisa lube wrong yini into eyenza ukuthi balidayise lube wrong ngokuqala ama platform abangena kuyo ungenile lapha na ku Ukhozi FM ngimtshela ama rules emoyeni ke akuna imfihlo akuna rule akunamthetho emoyeni ekwelapheni akunamfihlo akunamthetho uma uzolapha ngomoya ngaphandle ngomozolapha ngezinto zakho ezithile kodwa uma ulapha ngomoya awunayo imfihlo awunayo futhi lokhuzana ini ngithele imfihlo nami leze impilo awunayo imfihlo awunayo futhi imithetho ama rules imfihlo nomthetho once into kamoya yaqala yaba nomthetho othile yazi ukuthi ifile le nto mkhulu ngicela uyifinqa lento ngoba ingathi ningi uthini basically into engifuna ukuchazela yona ukuthi umoya awunamfihlo awunamthetho ngaphandle mawukuthi kunezinto ezisebenzisayo olapha ngazo imikhuba phela imikhuba leyo osuyisebenzisa kodwa umkhuba unomthetho futhi ukalelwe lesikhathi sakho umkhuba uhamba wenzeni uphela mina noma umuntu kamoya wangempela angakwazi ukwelapha ngisho efonini ufona manje umuntu kamoya wangempela angakwazi ukwelapha ufona manje sikulife sikusolomoya sikutshela ukuthi ungezi la sinda lapho ngalezi inkulumo ngalezi izinto esithi zenze mawuhlushwa into enje baningi abelashwe isolomoya behlele emakhaya baningi abelashwe abantu abaphiwe umoya behlele emakhaya bengafikanga kubo ngoba into kamoya yakhuluma manje nguni isinesombululo manje ayithi ithatha inamba yami ngapha ayithi jikela ngale kuyibhayo yami uthatha inamba ayithi waze sigodlweni uyabona yeah kodwa uzothola enganona umkhulu mazibuko awufuni ukukhuluma nathi efonini uthasize yes ngithi izani ngoba baningi laba bantu ngoqala lokho baningi laba bantu ngoqala lokho angikwazi ukuthi ngingakhuluma nawe u10 minutes efonini ngoba efonini uma ngizokhuluma nawe 10 minutes lona ofonayo ofuna i-direction ofuna ukuza kimi ofuna ukuthola naye ukuthi ngitholakala kanjani uzokwenza njani othi ngibeka nje mazibuko ukuthi wena uyayizwa lento esho la uSolomon kusho ukuthi welaphekile yes that's the first thing but manje inkinga ukuthi mawuqede ubukela ivideo iphinde yenze njani lento ivuke yeah kusho ukuthi isaphila kephi ngaphakathi kuwe ulaphekile ngesikhathi ubuka ivideo but isaphila ngaphakathi kuwe so kumele manje uze kumazibuko sesiyoyenza njani lento sesiyoyikhipha siyoyigeza manje sesiyoyikhanyisela ukuthi kwazi ukuyihambela phela manje yona ingalokhu uyahanjiswa yiSolomon lokunjalo lithi isikwazi ukuyihambela nawe ayisadingi mazibuko ayisadingi iSolomon
Sakukupholisha nje mhlawumbe mawungenile uSolomon uzizwa ukuthi ngena ngalelo langa uthi hayi akungipholishe la. Ngithola ukuthi hawu le kade ngiyiboniswa nangu umkhulu ekhuluma ngayo. Okusho lento liqiniso. Akezwa Akungiqhubeke ngenzeni. Osolwazi la. Osolwazi bavalwa ama platform. Bavalwe indlala. Bavalwe ukuyitshela ukuthi bona bayazi bebengazi. Bavalwe ukuthi abanalo iqiniso eliphelele likamoya nesintu. Osolwazi la. Ngoba baningi kuwa ama platform amakhulu abanalo ulwazi kodwa abangakwazi ukulikhipha, abangavumelekile ukuthi balikhiphe. Nabo bayahluleka ukuthi mabelikhipha bayabona ukuthi bazolamba. Ingakho ngikhuluma nangani nangendlala ukuthi bakhipha ulwazi for indlala. ISolomon isiphakile lutho thina ngokukhipha ulwazi. ISolomon ngikhuluma ngeSolomon. Alisiniki lutho. Salenza nje iSolomon ukuthi abantu bakwazi ukuthola iqiniso kulokho abakutshelwa abantu okungiyikho. Uma bekutshela okuyikho obona ukuthi kuyakuphilisa kuthathe uphile ngakho. Kodwa once leyo nto leyo yathi ingakho ubona Mnguni abantu bathi mina ngisindile ngokuthi ngisindile ngokuthi ubani akasindanga ngokuthi ubani akasindanga ngokuthi ngoba uSolwazi ufana noZipho Zonke. uSolwazi ufana noZipho Zonke uSolwazi ngoba uma uSolwazi ufana ukuthi uphiwe konke. Ngisho ngaqhamuka umuntu ophethwe isifo egazini, ngisho ngaqhamuka umuntu ophethwe isifo emoyeni, ngisho ngaqhamuka umuntu ophethwe isifo emqondweni kuphi ngisho ngaqhamuka umuntu odidekile ongamthola kahle noma abathi uyahlanya uyakwazi ukumbeka la esandleni afike akwazi ukuphila. Ngoba uSolwazi ufana noZipho Zonke nomuntu ophiwe konke onezipho zonke. Unezipho zonke kanjani na? Sizongena kuZipho Zonke asibancane sibambe lapho. Sakhuluma ngoSolwazi. Sikhuluma ngoSolwazi Mnguni. hayi mkhulu mina ikhanda seliyankenketha manje. Yebo. Ngicela sivale la mkhulu. Okay, awesibambe Mnguni, siyibone ukuthi oZipho Zonke, oSodumo, uningi maningi ama topic kakhulu, maningi ihloko. Awesibambe lapha ababukeli beSolomon TV. Iqhubeke njalo ni subscribe, ni share, ni like, ni comment. Kodwa ke sivula iplatform entsha yembizo. Sivula iplatform entsha yembizo ukuthi lama comments owabuza la ngezansi awaliste down noma uwabhale phansi ngesintu uwabhale phansi uze nawo uyiphethe lemibuzo yakho. Uze nawo uyiphethe lemibuzo yakho uzosibuza kuyimbizo sizokhuluma kuZoom kanje. Ungibona la efonini yakho nami ngikubona. Ubuze kanje. Kuba njalo babukeli beSolomon TV libukele. Bese kuba okunye. Ngiyacela babukeli beSolomon TV ukuthi abantu bagcine ngo7 ukungifonela. Baqale ngo8 ekseni ukungifonela. Bayagcina ngo7 ekseni entambama. Baqala ngo8 ukungifonela ukuze sizozwana. Kunabantu abangifonela ngo9, abangifonela ngo10, abangifonela ngo12, abangifonela ngo1, abangifonela ngo2. Uyafona umuntu ngo2 ngilele mina. Mangivuka uthi yena ubefuna ukuzwa ifoni ukuthi yangena. Ngayifaka le ifoni la engangeni. Ku-YouTube ngayifaka ifoni engangeni. Angeke ngize ngifake ifoni engangeni okusho ukuthi akukho lokho ukuthi wena uthi ufuna ukuzwa ifoni ukuthi iyangena. Ngicela ukuthi nigcine ngo7 liqale ngo8 please. Ngiyacela babukeli beSolomon TV. Qhubeke njalo nibuke iSolomon TV nikhulise nikhule kakhulu. Niyeke ukuhamba nithatha ulwazi ngale nibuye niyofida ngalabantu upoison lo way. Ngoba umniko kuyikho nolwazi uhluleke ukuyelapha inkinga yakhe.
umnika okuyikho bese uyahluleka ukwelapha inkinga yakho. Amen, siyabonga.